Nabazalwane, umuntu omusha uma ekhula mayefika at the age of 15, in fact sebethomba at the age of 12 years. 10 years, 12 years, 10 years bayathomba. Bese njani bazalwane? Ukuthomba yimvelo. Amen. Ukuthomba yini? Yimvelo. Njengoba ukuthomba kuyimvelo, kusho ukuthi usekhulile. Ungena kwelinye izinga lani lempilo. Amen bazalwane. Hallelujah. Ngifuna ningilalele, ngizokhuluma namhlanje ngizokukho ngizogodla. Akukho futhi ngizosaba kukusho. Amen. So, ukhula nomuntu sekabhekene ne-challenge already. I-challenge yokuthi inyama yakhe seyiyamthuma. Angazi mina ngizwa yini. I-challenge yokuthi akusalaleki. Angazi mina ngizwa yini. Ngifuna ningizwe. Ikhona leyo imvelo, i-nature. Noma uyakholwa noma ukholwa, lena isiyabamba. That's why sometimes I don't like ukuthi abantu babuka abantu abasha as ama-failures. Amen. I don't like abantu babuka abantu abasha as ama-failures. Amen. Because yini oyenzile wena usumdala ongesifela to help them. Ukuthi babhekana kanjani nesimo nesikhathi esesibafikele. Ukhumbula ukuthi sivelaphi. uNkulunkulu wababusisa wathi zalani nenze njani? I-command kaNkulunkulu ukuthi abenze njani? But kuyi-command le-command ohlaleni kunohlaka kune-structure sibekile abemazalwane. So it can't just go on like that. Even ebandleni uqhubeka abantu bazale because le nto abayizalayo kusasa izoba usizi kubo ngoba akuna-structure ezalelwa kuso. Akunamfundiso, akuna-guidance, akunayo yonke into ekhona. Le challenge ayikho ezweni. Neza bazalwane. Le challenge ayikho kuphi? Le challenge ila ebandleni. Because ezweni baya understand ukuthi sekafika kule age. Sekafika kule sikhathi baze bambuza abanye bathi sibathola nini abazukulu. Sibathi ba understand ukuthi ufika kwesikhathi sani. Semvelo. Semfikile. Amen. Hallelujah. But manje ezona banandaba ukuthi umphola ungaphandle komshado noma ukuphi akukho wrong, but thina masesikholwa kufanele sazi ukuthi kunomonakalo owenzakalayo. Amen bazalwane. Masenze izinto ngaphandle kwe-structure esimiswe uNkulunkulu. Mina bangikhula mama makashada bengingekho. Bengingakabibikho. But I was told umama was told omalume omzali ukuthi mama washada at the age of 16 years. Washada at the age of 16 years. Waqala wathola. So ngizama ukuthini mangisho njalo? Ngizama ukuthi bazalwane kunezinto ofanele singayikopisha ezweni. Kunezimiso ofanele sizimise ebandleni zokufundisa abantwana bethu. Amen bazalwane. Zokufundisa abantwana bethu. Amen. Futhi kufanele ukuthi kube nezinto esingayikopi abantu bangaphandle ngoba namhlanje sekunzima even ukufika emshadweni. Kunzima ukufika emshadweni ngoba usuyabiza umshado. Njengoba ubiza nje ayisekho imisebenzi. Njengoba zonke lento zenzeka nje lapha inyama lapha ifukwa kumuntu omusha. Ufuna ngizwe? Amen. Hallelujah. Ngoba abantu ngathi bayadayisa namhlanje. Abantu banjani? Umuntu manje uzwa kahle babize ngeshitofu. Babiza ama-fridge. Babiza yonke lento. Kule ikhathi ezingenamsebenzi. Ngamanye amagama kufuneka thina njengamakholwa sihluze la emakhaya.
Sihlose lamakhaya asiyeke ukukompensha ezweni. Ngoba sibamba labantwana ukuthi abantwana baphile esonweni. Ngoba babhinjwe imiso zethu nemithetho yethu. Ayingakwazi akukho umuntu okwazi ukuyifulfila babili bathathu abanenhlanhla ukuthi basebenza kahle noma abazali babo basebenza kahle. Manje umbuzo wami uthi ke right bakhona abasezweni bakule mpilo engiyisho. Bakhona abasebandleni bakule mpilo engiyisho. Amen. Laba abasezweni bawe freedom to do things anyhow. Why they are free to do things anyhow? Basebumnyame. They are in the darkness. Basebumnyame. Amen bazalwane. Ngapha bakhona labesinabo la ebandleni. They can't do things as they pleased. Because ukukhanya kufikile kubo. Amen bazalwane. So ufikile kubo ukhanya fanele bakwazi ukuthi ukukhanya kufikile kubo. They cannot do things anyhow. Amen bazalwane. Hallelujah. Asiyeke nje isono sokuthi bayazala benze isono ngebangene ezulwini kwashaka icima. Asiyeke yonke leyo nto leyo. Amen. Asikhuluma indaba ukuthi labantu bafikelwe isikhathi. Masona ngifuna ukuntshela lento ngizwe kahle. Amen. Yonke into eyenziwayo emhlabeni revolve ku time. Yonke eyenziwayo emhlabeni ihamba nesikhathi. Do you know ukuthi umuntu wesifazane ubeke isikhathi esithize sokuthola abantwana after 10 years? Usewe risk ukuthi angeke aphinde bathole abantwana ngoba userishe this age. Thini ke thina lapha sibacindezele. Ayini singezi indlela elula yokuthi abantwana bafinyelele emshadweni. Why don't we make an easy way yokuthi abantwana bafinyelele kuphi? Emshadweni. Ukuze sebefikile la betholisana abantwana akwakhiwa istructure abazi ukuthi kudingeka babe kwi-structure kubuye ubani uNkulunkulu babekhona la bakhona la noma ngabe umbona ngaphandle abantu bazalwane abazi ukuthi abasheshe balungisela indaba yabo. Amen bazalwane. Abasheshe balungisela indaba yabo. Amen. Angithi sifike ukuthi kwenzeke umonakalo. Sifike umonakalo ukuthi ungenze njani? Yenze. Bana bazalwane. Ukhona umuntu onandaba nomntwana. Bancane kakhulu. Wonke umuntu ufuna ukushiya umntwana emhlabeni. Amen bazalwane. But if abanjezelwa ivangeli. Abanjezelwa bazalwane. Abanjezelwa ivangeli ukuthi hlala nentombi. Hlala nentombi. Yebo fanele hlala nentombi. Kodwa unawo amandla kumsiza ukuthi phela kasheshe athole umgonyana. Ukuze naye akhululeke ngoba nje behlala nentombi asahlalekile. Emakhlaleni bafowethu. Angithi khulumkilisa. Kumele ehlaleka ngaba babathole abantwana. The fact of the babathole kushukaza ukuthi kunjani. Akhaleki. So we have to make a way. Singabeka ama stumbling block. Singabeka imgoqo. Ekugcineni sidina sibakhomba abantwana njengabantu ababi. Abahluleka abangcolile. Kanti yimiso sibeyini. Nabo kufanele bazi ukuthi masukholwa awumnyama nokhanya kuhlangana. Bhayibheli lisho njalo ukuthi umnyama nokhanya njani? Uyabona ukuthi lento befanele ngabe lula ngoba sithatha khona la siyayazi indaba yala ekhaya. Amen bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kuze nabo uma sebe structures right lalela bazalwane. Uma ngabe uAdam noEva njoba beshadiswa uNkulunkulu, uma bethola abantwana lezo bazalwane, mabethola abantwana sizwile ukuthi babafundisile indlela kaNkulunkulu. Babafundisa into bazalwane, indlela kaNkulunkulu ifundwa kwi-structure esimiswe ubani? uNkulunkulu. Futhi babe ne-concern nabo bangafundi iBhayibheli, babe ne-concern ukuthi abantwana fanele bathole omakoti. Abazali babe ne-concern abantwana fanele bathole abantwana. Kodwa fanele bathole abani? Emva komakoti sekuyi-structures right sefanele kuzalwa abantwana. And labantwana abazalayo lize lithi
Amen. Amen. Hayi prophet ngiyamtshela mina uNkulunkulu uthi angizolungisa ibandla. Amen. uNkulunkulu unginikeze ibandla. We can't continue like this. And we will continue like this because manifundisa izinto anazi ukuthi ifundiswa ukuthi asingahlali kuwe. Siza abantwana abancane abezalwane. La masifika la mina ngisindiswe la ngingashadile bese ngibatholile abantwana.